Khona-ke emahostela nani seniyibonele ngokuthi emahostela kwenzakalani. Kuningi futhi okwenzakalayo sisazokubona nani nisazokubona emahostela. Kodwa ke njengoba kuyisiqephu ake mhlawumbe isiqephu sokugcina emahostela. Ake sibone ukuthi eMadala Hostel ukuthi kwenzakalani. Njengoba sake safika ke isimo sakhona sibi kakhulu ngoba isakhiwo sakhona sasikade sishile. Sakhona ukuthi sikhulume nabaphathi bakwa Human Settlement ukuthi isimo sikanjena benza kanjani. Sibonile ke bawenzile umsebenzi omuhle kakhulu njengoba nani babukele nizobona manje ukuthi luphi ushintsho ebalenzile. Siyakubonga kakhulu lokho. Nathi si-show ezasihostela siyayigqatsha kakhulu nesinyathelo sesithathile ukuthi asikuveze okufana nalokho. Asingazenzi izinto ezirong ngapha noma kuphi nakuphi ngokuthi silindele uhulumeni kufanele okunye sisize khona ngophathe zamasuwa and then nalendlela khona eMapetla Hostel amasuwa agcwele kuyantanta. Siyambiza ke na uhulumeni bese buyadebesela ke engafika uzosiza amalayithi amakhulu amapolo lapha angakhanya abantu begange. Izo zonke izinto esithi uhulumeni akadibane nobuholi beinduna kuze kubonakala umsebenzi weinduna ungakanani. Lapha ekuduneni angazi ukuthi kudalwa yini ukuthi uma ngabe kukhona into oyilungisayo uma weinduna uma umhlali nje ubusungena ngaphakathi beinduna kodwa angifuni ukukhuluma la ngoba kuzobe ngathi ngicheme nabathizi. Kanti inhloso yethu ukuthi sihlanganise induna ngoba induna mase ihlangene ziyakwazi ukuhlanganisa abantu. Sisephezulu kwalo ke lolo daba la ngale eMadala Hostel angifuni ukukhuluma la ngoba kuzobe ngathi khona ngihamba nabo khona ngibafuna khona ngingabafuni. Hayi ndoda sijabulile phela ngoba sibuyile kodwa nje asinalutho. Yabona nje endlini kunjani ku-M akuna nix akona sifakhona. Sashilwa nama-ID asazi nje ukuthi sizohlanganisa kanjani kodwa nje ngoba sibuyile akufani. Besihlaliswa 8 eBNP basilande khona izolo basibuyisa-ke la. Yebo kona ku-right kodwa nje kusasenzima namanje ngoba asinakhohle asinalutho. Kufanele nje akaphinde aqale phansi. Screen yonke into ID yonke into. Nale TV yami uphila kwashe nganginakekishe ngontanda ngoba isokondise umuntu. Engeke ngashule phela into osumbosile. Phela ngangibangela eminyango ngithi ngiyabheka ngithi hayi yona mhlawumbe izogoqana nje isala hawu wathola hayi ngathola istende sethi isasa. Hayi yabona imali yami yabona eyishe u-half u-half ukuthi ngeke wenze lutho ngoba lamakholi ngathola 158 ngawathola so kwagcwele u2 liter cold drink ngathola 158 and futhi uthi yajojo naye abantu ababe laba ababeclean abantu bayibulala imali nje oh yabona kuthi uJoji bathi bayitholile imali lapha amakholi Uyathatha la phakathi la kusha khona siyazama ukucleana-ke nokwenza i-recycling. La kanti eMadala le hostel kushe kanje. Awubheka i-microwave phela. Yes. Iphelile. Awubheka la abantu. Yebo ngijabulile ukuthi bazivusele behlala endaweni eyisilungu lesihlala khona uyibona ukuthi hayi asiqualify kuyo. Cha sijabulile bazivuselile impela kube mnandi. Abengasichasa nokunye kokushodayo kodwa nje cha sijabulile.